Abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa uxolelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya unwele olude ukhule udle izinyoni zabantwana bakho. Lezi izisho zesiZulu ezishiwo uma ubusisa umuntu. Sikusho lokhu ngoba phela umuntu omdala uhlonishwa kakhulu ngokwesiko labantu. Uma umuntu esemdala silindele ukuthi achithe isikhathi sakhe nomndeni omkhulu ofudumele ezungezwe abazukulu bakhe. Kodwa ngebhadi elikhulu akusibo bonke ogogo nomkhulu abanele nhlanhla yalesibusiso njengoba sizozibonela endabeni zakusihlwa. Angomngele mbukeli kwakhumbula ekhaya sibone ukuthi ngabe kusihlwa sikuphatheleni njengoba singena enyangeni yamagugu. Mina ngisindile ngaleso sikhathi. Ngiyakhumbula engaphansi kwemoto. Mina ngaphansi kwemoto. Ngiyakhumbula abakubona. Bathathana babane. Awukala. Ngoba ngizohamba noMaria isifise enginaso ukuthi ifamily yakhe siyithole ngoba ethi wahambe na 21 ekhaya. Khumbula khona ukuthi nimangifa kifele ekhaya. Umkhulu Themba Masikane oselibuwa khomu ngokuhlala kodwa odabuka kwaZulu Natal uzizwa esifana nendodana yolahleko njengoba naku sekuphela iminyaka ahlukana nomndeni wakhe asihlangane naye mbukeli asilandise udaba lwakhe ngokuphelele. Mina igama ngumbekezeli ngwakwamlamba ukudabuka ke ngidabuke enquthu kula engisuka khona oseceleni kwami ubaba uThemba Masikane mina naye sihlangana khona lapha endaweni yase Limpopo. Ubaba ke uke wangicela ukuthi ngimsize ukutheni senze izaba zokuthi akwazi ukuthola ukuthi ekhaya mhlambe khona bani ngoba kunesikhathi agcina ukuyovela khona manje ubefisa ukuyobona naye akwazi ukuthi uma kufanele lapho sitshe la kufanele lapho sekhona aliphose. Ngikubuze bro wami ubona ngiphila nje ngagijimisa isathafu. That is all. Donzela maketanga kalibakala isathafu silwela ile isizwe ukuthi ngifike kanjani na ngisenomunye ubaba wona business wise intense phethe business and it was 100% sure I'm ngilaqala ngoba yisha not as a man when stand up. Hayi ubaba uyahlanganisa njengendoda indoda ke iphila ngezaba kodwa ke umuntu ke okwazi ukushesha athola inkinga zemoto umechanic ngicabanga ukuthi iyona ndlela aphila ngayo kakhulu ke leyo yokulungisa imoto. Isifiso sami esikhulu ukuthi afike ekhaya athola abantu futhi afice ukuthi abantu ayobabheka basekhona amkeleke naye ekhaya ngesimo sokuthi naye izaba zakhe uyayibeka zokuthi agcine efike ngapha nanokuthi njoba eselithathile igxathu lokuthi ayobheka ekhaya kusho ukuthi nawe uyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani mhlambe futhi uma engafika kahle ekhaya likhona ngagcina engasaphenduka ukubuya ze ngapha ngesimo sokuthi yona impilo noma ilwelwa ngapha kodwa yikho ngendlela okufanele ngabe ngayo.
Umbuzo omkhulu uthi engabe umkhulu Masikane uzokwazi yini ukutholana nomndeni wakhe usaphila njengoba sisuka eLibuwakhomo eLimpopo silibhekise eThekwini. Lolu uhambo luzosithatha amahora athi awabe 8. ukuthi ngisuke laphana nendaba ze-apartheid and ngisejozi ngihlangana nalo baba omunye abona ngendaba ze-business, so I end up ngidamba so ngayisalela njengendoda ukuthi hayi lethi ngizibonele. I tried my best. Akithi la malanga kusipana amafoni Facebook what. I tried my best, I failed. Sanibonani. Yebo Sikhona kunjani? Yaphila. Unabantu. Oh. Why? What's up? Yeah. Why? What's up? Yeah. Ngobani malume? Yeah, mfowethu. Him lo. Ngobani? Come on, Why so mfowethu. long? Indaba zomzabalazo. No, why so long? Hey. Sewashona wonke umuntu la ekhaya. Hamba izimali mfowethu. Ngiyena izimali mfowethu. Mfowethu. Sewashona wonke umuntu la ekhaya. Why? Themba mfowethu. Saphila mfowethu. Saphila. Why? Ngiyabona nje uba la mfowethu. Angakhali mfowethu. Why? Angakhali mfowethu. Yini mfowethu? Hayi indaba zempilo. Indaba zempilo. Phela saphuma la sigijimiswa amabhulu. Phela ninambeni ngazi. Sonke. Kuthi hayi ngale. Yaboshwa nokuboshwa phela thina. Ngathi kusho kwami phela ngizange ngibe nesikhathi. Ubalo. Ma. Ngiyabona. Themba athi ngikhuluma nje akule. Kishila khona mfowethu. Yaphila uthemba. Ngibuyile. Themba uphuma. Hey, Yabona. Ya, Eya. khona. Ya. Uphuma. Hayi. Inkinga zomhlaba ma. Inkinga zomhlaba usabhali ngani la ukhona? Ngizobhala ngijiyele ke manje. Usayazi ne-address la ekhaya. Ngiyazi kahle. Pho ke Angathi ukubhala manje ma. Ngathi ngiyazama ukubhala ngabona ukuthi incwadi ayifiki. siyafika incwadi. Zayifika. Ngabuya khona lapho. Ikhona incwadi okukhumbula ukuthi owangibhalela yona. Awuyiphendula. Awungixolele ke mama uma ukuthi ayifikanga. Ngoba yona ngayibhala ukubhala. Usilahle kangaka. Hayi ukuthi nginilahlile ke mama. Sengasala ngedwa. Phela thina mama ngitshela. Odadweni abasekho, mfowenu akasekho. Sengisele nale ingane zodadweni kuphela. Nami sengilinde ukuyekudini. Phela mama ukuthi Angisho ukuthi ngibambele igoli. Ngiyajabula. Yebo, ngiyabonga uma ujabula. Ngoba kusho ukuthi isimo, yabona ngalesikhathi nembhalele incwadi ngiseKapa. Ya, bengiqeda ukuboshwa. Antu usubuya ejele. Kanene. Uswenzani? Amabhunu la. Nokuthi ngisuke la ekhaya besigijimiso yiwo lamabhunu. Ukuthi nina bene ngazi. Akumbula uthatha incwadi zami la uyifihla. Yezwela. Kubuhlungu. Angikwazi nokwazi ukuthi ezoqhamuka lapha ngibonile. Akusekho umuntu la ekhaya.
Sekusethina abazukulu kuphela. Lokuthi wena yamazi imali yomthembu sithi asimazi. Labantu abadlulayo laba babuza ugogo ukuthi yena akabuyi yini imali yomthembu. Sophendula esithini thina. Umuntu esingamazi sigcina isithumbeni nakhona isithumbeni esincane usakhula. Eminyaka mingaki mfana wami? Wahamba uno 21. Phelile 40 years. Namhlanje uno 62. Angithi? Yebo. So hola impesheni. Uyayihola kodwa? Angayihola. Indaba. Hayi incwadi zami ngithi zamoshakala mama. Phela siboshwe kaningi thina. Ngani abantu babethi wenziwa yini wena ungabuyi ngani abanye abafana bakrossa abanye babo sebebuyi. Hlala phansi la. Awungakhali mama. Ngijabulela nje ukuthi ngisathola usaphila. Akubona ungitshela nokuthi nobongane bashona. Yebo. Awungixolele mama ukuthi isimo somhlaba mama. Siboshwe kakhulu mama. Mina incwadi zakhe ngayigcina zimbili. Usele Cape Town. Ekhayelisa. Ngcinci. Phela ngathi ngalesi sikhathi mawuqala nje ubhala incwadi. Incwadi yakhona bayithatha bayibheka. Before bazithuma. Yeah. Mawukuthi kunendaba eziningi laphana. Lo ncwadi le bayithatha bayidabula bayilahlela. Usubuyile manje. Ngekusalahleka. Okay ma. Angenzi kanje. Ngendlela engibona ukuthi nami ngenziswa ubuhlungu kakhulu. Oqala nje ngixole. Ya sakupholela nje. Okwesithuba. Yeah. Angisuka la. Uthatha konke kwami. Yeah. Ubuyele ekhaya. Hoyi. Uyabuza ekhaya. Akukho guaranteed ukuthi uzobuya. Ngicela mina ngeside lami for isikhathi usihambile. Angeke ngikwazi ukuvuma lokho. Awungeke ukuthemba le. Angeke ngikwazi ukuvuma. Ukuthi ugogo sehlala isikhathi esiningi ebalisa ngawo. Inhlungu asedlule kuzona. Ushonelwa abantwana bakhe engazi ngawo ukuthi kwenzakalani. Wethu ukhona noma usekho. So uyabo ufika kwakho manje uhamba kwakho manje umdalela ezinye inhlungu. As much as ejabuluka ukubona kodwa ukuhamba kwakhe akasazi noma uyabuya noma usabuya. Mina ngivuma. Angabe nenhliziyo njengamanje manje. Siya understand ukuthi awakabi unahliziyo so sazokunika isikhathi yabo. Ukuthi lokho ngaphakathi ubhodle sukuze ukuthi bekuyini. Sibonga nje ukuthi ufikile la ekhaya. Ikona sikubonga ukuthi ukhona. Sesokwazi ukuthi senza kanjani from namhlanje kuya phambili. Yabo. Okunye okungale sesokubona ngelinye ilanga. Siyavumela. Mina nginenkinga. Right. Sajabula ukuthi ngikwazi ukufika ekhaya. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngoba ngangasazi ukuthi ngizomtholaphi. Ngoba bese ngingasambali nabaphilayo. Ngalelo langa kwakulesihlanu. Kwakumhla ka October 10. Ngangiye emsebenzini. Ngiyabuya ntambama udadewabo unginikeza ipheshana nje lincane alibhalile. Wathi sala kahle mama, ngisahamba ngisawufuna amatoho eSasol. Kwaba ile uncwajana lelo pheshana, hayi nencwadi. Ngabeka lapha, ngathi mhlawumbe mayethola uzosho kwathi sengilitholile ito. Ayilokho kwathi nyanje. Angizizwa ngijabulile. Ngithola umogogo wasephila. Phela mina ngisindile ngalesi sikhathi. Yakukhumbula isikhandela imoto ebomvu. Engaphansi kwemoto. Mina ngingaphansi kwemoto. Ngiyakhumbula abakubona. Bathatha laba abanye. Mina ngasindiswa nje ukuthi ngaphansi kwemoto ngikuthi ngathi angisaphumi la. Vele ngithanda ukuthi usekhona mama. Nami nginenhlanhla ukuthi ngisaphila. Ngoba abanye namanje ngiqeda ukuzwa la. Sasikhula nabo abanye.
ngijabule kakhulu ngokumbona nje ukuqala ukuza kwakhe lapha bengimbona ukuthi hayi wala ekhaya ngoba uyifanela nomkhulu ngijabulile nje ukuthi yena afike la ekhaya kusakhona ugogo at least kukhona umuntu azowamkhomba ngoba usisi bakhe nobhuti bakhe abasekho so kujabulela khona ukuthi nje ufike kusakhona ugogo kunokuthi afice indonga yabo uyacabanga ukuthi naye uzodlala indima yakho bomalume because sabashana you turn ukuthi siphuma indlela zethu yabo kufanele kube nalo muntu omdala ozokwazi ukusiqoqa yabo hey mshana u1 no2 ngidlule kuona awenziwe yabo ukwenza u1 no2 uzokulidela la so yabo njengo ekhona nalabo abakhulu abazowathi hey sekhona umunye umalume manje kumele simhloniphe yabo as much as bengamazi kodwa ngoba sekhona ekhaya kila sokwazi ukubonda naye khona bakwazi ukuqhubela impilo phambili la struggleisha khona we'll try by all means ukuthi simsize. Mhlawumbe umama kaMkhulu Masikane ubese lilahlile ithemba lokuthi angaphinde futhi ayibone indodana yakhe kanti nabazukulu bebengasathembi ukuthi bayophinde bamazi umkhulu nomalume kodwa ngomusa ophezukonke kwenzekile lokho sengathi bangabambana baqine njalo bakwazise ukubaleka komndeni. Mbukelo thandekayo mhlombe nawe ungaba nenhlanhla ukuthi uxhumane nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax 086 511 7440 ngasithumela ne-email kwakhumbulaekhaya@sabc.co.za uphinde futhi uthumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulaekhaya Private Bag X345 Melville 2109. Kuningi kakhulu osekushintshile emndenini kaNolwandle Dlamini wasefulathela osizweni eNewcastle kusukela umfowabo uBhekani Ernest Dlamini wahamba wadliwa igoli ngonyaka ka2010. Isifiso sikaNolwazi manje kungukuphinda ahlangane nomfowabo umama wabo esaphila. Ake simdedele mbukeli asinike imininingwane ngokuthi kwenzekani ngempela kulolu daba. Igama lami nguNolwandle ngwakaDlamini hlala osizweni eFlathela. Oseceleni kwami usisi wami omdala uNombango wakaDlamini udadewethu. Sibhalele kwaKhumbulaekhaya ngoba sicela ukuba nesifonise ubhuti wethu uBhekani Ernest Dlamini esagcina ukumbona ngonyaka ka2010. Sahlala ngaso sikhathi endaweni yaseKhupha Farm endaweni ekuthiwa kusema4. Sagcina lapho kumbona ehamba waye ngokusebenza besebenza eGoli ehlala sagcina ehlala endaweni ekuthiwa eRandfontein. Angisalikhumbuli kahle igama le firm yabo kodwa kwakuyifirm ekhanda furniture bekara from scratch like ama wardrobe bani esebenza lapha esebenza nobhuti wakhe omdala olama mina uVusi. Then basebenze lapho isikhathi esijanyana impela elokhe njengomuntu esebenza eGoli uyahamba uyabuya uyahamba uyabuya uthe esuka ke sambona esifikela nomuntu wakhe kusho ukuthi kwakuyi girlfriend yakhe so ikhulele kusho ukuthi uzoba nomntwana nje sajabula ka ubhuti wethu uzoba nomntwana. Bafika futhi nomntwana esekhona bahamba 1 2 3 umntwana uyagula washona. Ngaleso sikhathi contact yayisekhona wayesakwazi ukuxhumana nathi sonke nje ekhaya ehamba ebuya kwenzeka konke nje kahle. Angazi ukuthi ke konakala lapha emva kokushona kwengane waqala manje wangeze ekhaya kuthe besihamba beyombheka obhuti bakhe wahlala nabeGoli nobaba wayesasebenza eGoli ngaleso sikhathi. Mabehamba bayombheka bamthole hawu yini mfo kwenze njani hayi ngizonibona bamshiye ke ethembisile ukuthi hayi yabona nje ngomgqibelo ngiyeze hostel ngizobona ubaba hayi ngiyeze endaweni ukuthi ngizokubona ngoba ubebazi bonke abafowabo ukuthi bahlala kuphi uyena
ongaziwa kahle hle ukuthi uhlala kuphi ngoba nase Randfontein lapha esagcina ehlala khona wayethathwe ubaba nje emcelile ukuthi akayobhekela ubaba omncane indle yakhe ubaba omncane wayesanda ukushona so kungekho hlala khona wathathwa kwayobekwa khona lapha afika khona wathola intombi athola nengane emva kwalokho ke angazi kwenzakalani ngoba umuntu oright ubhekane is a cool guy angazi ukuthi ngempela kwenzakala ini kuye ngoba ngikhumbula ngo2014 sasanda kungcwaba ubhuti omdala wala ekhaya olama mina uvusi khona umunye umfana ababesebenza naye kuyiloyo fanisha what fanisha bani wamtshela uthi hayibo ugcineni ukubabona ekhaya wathi hayi ngibagcine nje inyanga ephelile wathi hayi usuqamba amanga wathi ngempela wobuza uvusi kanti usho lo muntu oseshonile wathi lo ambona hayi bongathi ubhuti wakhe kade simngcoba nje inyanga ephelile hawu ngempela kwangathi uzoza ezekhaya hayi ke emva kwalokho impela hayi akekho wabamspota ukuthi ke ungakuphi mina nje kungi-affectile nje kakhulu ikakhulukazi ngoba mina ngilamayeni so nje ukukhula besikhula nje sisiwumndeni nje obumbene ozwanayo so ukuvele nje anyamalale engasacontacti umuntu kusi-affectile nje sonke. Bhekani Ernest Dlamini siyakucela mntakababa uma ngabe ubona siyacela uthinta ukhumbule ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi ke noma ngabe uyafisa ukuthi uye ekhaya ngeke usafice kuba laba sikhona sesathutha siyacela Dlamini ukuthi mangabe ukwazi ukubuya siyakudinga kakhulu mangabe kukhona omaziyo nongasilayela nje osisiza noma ngabe ubani ubhekani wakwaDlamini oyijayela ukuyibiza ngomabhikisha esengapha asazi ke eGoli ukuthi uyibiza ngobani kodwa nje ngapha igenge ayikhula naye imbiza ngomabhikisha siyacela ukuthi ke athinta ukhumbule ekhaya kuze sizokwazi ukuxhumana naye singajabula kakhulu uma ngabe singamthola. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kumfowabo kaNolwandle ubhekani Ernest Dlamini sicela usithumele SMS ku 42988 khumbula ukuthi SMS ngayinye izokubiza 150 ungakhohlwa ukuzivakashela website yethu ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za siyatholakala ku Facebook siyatholakala ku TikTok na ku Twitter kanti ungaphinde futhi uxhumane nathi kwinombolo yethu ye WhatsApp 087 062 5738. Khumbula ukuthi umsebenzi wethu okamoya kanti futhi singeze sakufuna imali ukukusiza uhlangane nabakini. Mbukele isonto nesonto siyasikufundele enye izincwadi ezivela kubabukeli bethu lapho becela khona sibasize sibatholele abalahlekile bakubo kanti yakusihlwa ifundeka ngalendlela. Dear Andile, my name is Kelecho Muswane. I'm 30 years old. I live in Tswaying village, Khamasimula, in Limpopo. I'm looking for my mother, Thandi Hlongwane, who lives in Germiston, but I don't know which section. She met my father while she worked at the Isando for a company called Rickwell Renta Rick, where he was a truck driver. They met around 1992, and I was born in 1993, January the 11th. They separated then in 1994. My father used to call my mother Mulomokatse, and he says that she was from Vryheid. I would be very happy if anyone could help me find my mother. Kind regards, Keleto Muswane. Mbukele uma ungaba nolwazi ngomama kaKeleto Muswane uThandi Hlongwane owayebuye eVryheid eKZN sicela usithumele ifax ku 086 511 7440 noma usithumele email kwa khumbulekaya@sabc.co.za kaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi lelikheli Khumbulekaya Private Bag X345 Melville 2109. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama40 ugogo Maria Motlatsi ahlukana nomndeni nabantwana bakhe kanti isifiso sakhe manje ukuthi sengathi angahlangana nabo esaphila ekhulukazi ngoba nakho iminyaka sehambile kanti nasempilweni akasaphathekile kahle. Asihlangane naye mbukela ugogo sizitholele yonke imininingwane kokugcwele.
Igama lami nguCebisile Ngwakamvula. Ngiqhamuka eBergville, ngifike la eDenver 2018. uMaria ngiqala ukumazi 2018. uMaria Motlatsi. Into enza ukuthi sibhalele Khumbula Ekhaya impilo ayiphilayo uMaria. Ngambuza ngathi uyathanda usizo lokubuyela ekhaya, wathi yebo. Ngase ngihlangana nosisi lo ongale ukuthi sikhona ukubhalela Khumbula Ekhaya. Ngesimo sokuthi uMaria akakwazi ukuziphekela, akakwazi ukugeza, akakwazi ukuwasha. Nokuthi akekho umuntu okuthiwa umnakile nje already, noma kuthiwa uyagula, noma ngabe kuthiwa manje nje uyathula vele ukuthi uzothathwa shonisephi, because mina lokho ngafika la ngaze ngiyibona ifamily yakhe. Igama lami nguMphomene, nisuke Eastern Cape. uMaria ngiqala umazi 2017 esakhona ukuzihambela. Ngokuxoxa ke nambuza bana akafune uye ekhaya, wathi uyafuna. uMaria Mtlatsi Thokoza Khabiboni. Ekhaya impilo ayikho. Ngiphila kahle ekhaya rangina ngane. Manje lokho ngathola ingane onakala omkhulu nogogo. Phakele wandiphakele ingane zakho. Azihambe lezi ngane zemagugu. Esho gogo nomkhulu ndubo andingazi basekhona nomama. Uzu 3 ngane zami. Eyodwa ya ubaba wayo wayithatha. Le yabusibili yatshona. Le yabusithathu iseHammerstein ayishiye kanjalo na. Ukuthi ngasuka ekhaya ne ngaya ikhona indawo lokuthi ikakamasi. La kutsiko khona ama grapes siqatshiwe lapha. Bise ngithola umunye ubaba nje wanjela zathola ingane nayo Afrika. Usuka lapho wanletha la kubo baloko bangikhulumela nabangikhulumela ngabona kungcono ngibuye ngize ngapha. Like mina ngoba dilana ekhaya ku-Eastern Cape andisenayo umama, so bendithi xa ngabe ndibona ukuthi khona something ayidingayo ndimenzele nje, ngoba ndizitshela ukuthi andisenayo umama, so andinithathe ziba umamami. Mina uMaria bengimsiza as umzali, nokuthi ikusasa laziwa, because mhlambe ngelinye ilanga ngeke ngithi ngoba wami umzali ugugele ekhaya, mhlambe kusasa kuyoba yeyami ingane eyofana naye, mhlambe yolidinga usizo labantu ngelinye ilanga. Ngoba ngizohamba noMaria, isifiso enginaso ukuthi ngoba siyofuna ifamily yakhe, ukuthi ifamily yakhe siyithole is either noma sekuthiwa mhlambe bona bazoba nakho ukuthi wahamba eyingane ngoba ethi wahambe na 21 ekhaya, but okuzojabulisa ukuthi naye athola ifamily, ahlale nefamily yakhe, noma ngabe kuthiwa khona abangasekho kodwa kona lokho ukuthi bamthole esaphila kunokuthi bangamazi ukuthi waphelelaphi. Into endiyifisayo uMaria ngathi angabafumana bakokwabo bomndeni, azothola ukuhlala kahle, afumane nabantwana bakhe. Ngoba kunto ekudala like imane ikhuluma leyo ba ufuna ukugoduka, ufuna abantwana bakhe. Khumbula khona ukuthi ayakula kabe khona abantu bakithi lana kabanake ukuthi nimangifa kifele ekhaya. Mangibatholile ngibuya, mangabathola ngizobuya. Ngifuna ukubona umndeni wami. Umbuzo uShisibunzi uthi engabe ugogo uMaria uzokwazi yini ukuhlangana nomndeni wakhe njengoba sekuphele iminyaka engama40 ahlukana nawo. Lolu hambo luzothatha amahora cishe yisithupha njengoba sisuka eDenver eGoli silibhekise eKuruman eNorthern Cape. Njengoba sesifike endaweni esizofuna kuyo ifamily kaMaria, ngizizwa ngijabulile futhi nginethemba lokuthi umndeni wakhe sizowuthola. Ikona bengihambe ngikufisa endleleni yokuthi umndeni wakhe siwuthole, ngingajiki ngibuyele naye emuva. Ngokucabanga kwami masuthola umndeni, mina ngizo-accepta konke abazokusho kuye ukuthi bayamgxeka noma bayamukela, kodwa engikulindele njengamanje ukuthi bamukele.
Sanibonani. Niyaphila? Ngiyaphila. Mina ngucebisile ngwakamvula. Ngiqhamuka endaweni yaseGoli ekuthiwa iseDenver. Ngihambe ngifuna umndeni bakaMatlatsi Khabo Maria. Bua English mama, o tla translate ka Setswana. Ga ke utlwe Zulu nna. I'm looking about of Motlatsi Maria. Morori ke rona ba. Ke bone ba bo Motlatsi family ya bo Maria. Oh, okay. Okay. Which year did Maria live at home? Maria o tsamile lempa go tloga mo gae. O la le yara di dintsi ga kitse. Ngicela oyiwana uzongikhapha siyombheka. Ene Maria. Maria. Ya bakai. Yebo ba. Ware. Kite. Ya no bua Zulu gape ga o bua Setswana. Ngingahlala kakhulu nimaZulu. Manje isale ohamba awukhumbule ekhaya kodwa ohlala ekumanise emarufi unohlala emazulu manje uthetha isiZulu andisazi isiZulu. Yeah. Yo. Dumela kae? Yebo mkhulu. O tswa kae? Uhamba nje baba. O ntse o dula ko kae gone ko Zulu Natal ko KZN? La hlala khona iseDenver eGoli. Ibona ngibangishisa. Bangiwashela bangigeza. Angikwazi nokwenza nesipho samadaba. Adula lema. Before behlala ne-boyfriend ishone. Awuna le bana? Nabantwana kithi uyamwazi ubunolo. Yora withu. Ubunolo Afrika omunye watshona. Awu ka Africa. Afrika kubuka baba wakhe. So wena nguwe nje ulapha uvulapha iJoburg. Yeah. Mara ingane zakubona bayazi ukuthi wena ukuphi. Nabangani? Ubaba ka Africa banaye le bakuphi iJoburg. Angimazi ukuthi wachohlala nomunye umfazi. Okay. Mara uAfrica yena niyakhuluma njenge phone or now awazi ukuthi akina phone angimazi ukuthi ubamsheya. Impilo yakhe beyingekho right. Ihlala nobhuti lo uMadlokovu. So abapheki one. Uphakelwa abantu abenza amakhishi. Like bazothumezela ayothathela u-take away yabo uyadle. Nakusasa kanjalo. Uyaphuza imbamba. Akakwazi ukuwasha. Akakwazi ukusigeza. Into ayenzayo ukuphuma la hlala khona abambelele njengoba benimbona ahlala phansi ecradini aphinda abuyele intambama. Into eyenze ukuthi sibhalele ekhumbule ekhaya sibe babili sibhalele ekhumbule ekhaya umunye usalile. Ube nenkinga yokuthi athi la khona akakhona ukulala uyakhameka. Ngamubuza sinalo sisithi uyathanda nasi kufunela ifamily. Wathi ngambuza ngathi ubani umama wakho wangitshela ngabuza umntwana wangitshela ngoAfrica wathi wamshiye Hammersdale wathi ubunolo umshiye la. Saqala ke sa emailela ekhumbule ekhaya. Batho ba bantsi ha ba mo itse tota. Motho o mo itseng ke nna. Me o tla le mabogo ya la mara ke lebogela sewa tanki mama. Mara ka gore ke ha ke o lo motlisitse. Go siame. Diano a nna ka Jomas ke re o go batla tlhokomele e tsenenetseng. Gape a go tswa gore a wa go nna kae. Si ke yo ba kae o gorositswe. So ke botsa kgaitsa di gore yano wa go nna kae. Mathata ke gore tlhokomelo e tsenenetseng. Wa go tlhokomelo ke ma ga re tlhole mo gae. Ra bereka ga gona batho. Gore ga gona motho ope wa mme mo losiki
yo re ka mo reng a mo tlhokomele. What if i-grant yakhe seyiphumile aqashelwe umuntu oxakekile ozokhona ukuthi amwashele amgeze kanjalo ne because vele inyanga i-grant. Ke a mo support. Lena ke dumelana le yone. Ene ra mo leboga ne gore a ba a motlisitse a re a batlile batho bo motlatsi a sentene a phela. Okay kai re lebogile o bua. Mkhulu. Gore ba go tlisitse mama a thusitse o tlile gae. So batsadi ba ka botlhe ba go godisitseng ba shule ga o tle go ba hitla o dutsela le banna kwa wena go ga o boele go morago mara ka sewa ka leboga ka gore kwena yo batho ba ba ha botlhela ha ke shule na ba sintla ba go itse o siame a ke re go sala ga gae mo kurumane Yeah. ha o batle go bona ngwana gago Mlethe ba. tla ka bonolo ngwana gagwe o motlogetseng o ka mmona wa tla kha ke monona ela so ngwana wa le nna ke mo itsile fela ya ka motse o tshwana ya ka kwa dulang teng wena o motlogela re sa lo motlogela sa ile creche ke yo ngwana ga go bonolo yo. Yep. O bana. Le sa go lela setlogolo sa ka. Sa re ntogetsele a o tsamaya ke ngwaga e. Dela. A o netse gore o ntogetsele mang o mongwe. Ke tumuhlane babako. Ngwana o mongwe ene ga o mo itse o leboge o na tlhokagala. Wa hlokala ngithi yes. Yaanong tso sa nkgopole sepela o go rotlegae. Ai nna mgathi ke dukile. So o bona gore o nlatlhe le nna. Angithi ukubobakho. A kro mmona gore boemo bo ntse ya. So re tshwantse ra mogele sengwe le sengwe la ka mokgosi leng ka teng. Mara ena re wa sala bua. Nna ke le bo modimo gore o tlile gae. Ngibonga ukungibona. Ke kopa lerato mo go wena Zabi gore o bogorogile modimo wa go thusitse gore o sa tlhokofalela ko nageng. Bona ngiyaleboga ukungibona. Shoya. O siame Zabi ka siama bo. Ize ngijabulile ukubona umndeni wami. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ukuthola umndeni okoMatlatsi nangendlela uMaria bamukele ngayo ingithokozisile. Ibe kuyisifiso sami ngihambe endleleni ukuthi ngathi singathola la sifuna khona. Njoba sitholile ngijabule kakhulu ngiyacabanga ukuthi nabahlali bala engihlala khona bazothokoza ngoba iyona message akade lokhu bengigqugquzela bethi ngathi ungahamba kahle noMaria. Dumela. Ala. Kwena ma. Maria. Maria. Tota sentle nka lora ka re ke lebogetse go bona setlogolo sa ka. Se ntse ke se itse go se leng gone. O tsamaile ke le monyenyanenyana le nna ga nka lo bolelela sentle. Ke berekile Rustenburg 22 years. Mara ntse a sio mo gae mo ga ke itse gore ke na le bo 11 years 12 years. Ke tlile go tswa Rustenburg ke le gone mo. Mara ntse a sio. Batsadi botlhe ba tlhokagetse. Ntse a sio hela ka sio ja. Go setse nna hela. Ha ke sio ke tlhokagetse. Batho ba ba leng teng ba ga ba mo itse. Ke tsa gore lo mone ba motlisitse ka ga ba motlisitse so ke tsone tseo. Ke leboga thata gore a ba le motho kgaka. Wa itse ha o tshela go ntega lerato la motsadi a o tshele shapo. So ke itumela gore ke be ke bone mme wa ka. Nka se mo kwatele because ke botshelo ntho yo le nana sa itse gore go diragalang. Ke eno njarile 9 months. Nka se molatlhe. Afrika ko leng teng ngwana ga baka Maria Motlatsi. Ke kopa o itlhagise ra go tlhoka le rona mo gae mo. O kgona go bona gore family ya gago antle e kae.
ke nna borro wa gago Bonolo Motlatsi. Iminyaka engama40 ngaphandle komndeni wakho mide kakhulu, kanti ugogo Maria ube nenhlanhla enkulu yokuthola amanye amalunga omndeni esaphila lapho ezothola khona lonke uthando alidingayo nempatho efudumele njengoba nakho impilo ingasekho yonke neminyaka isihambile. Sifisela konke okuhle kuyaphambili. Ngizunganyakazi ke mbukeli ngoba emveni kwaloku sikuthulela izithombe zabalahlekile kuleli sonto. Uma sesingena izithombeni zabalahlekile sonto mbukeli sivula ngoVictor Mahe wasesikhukhuni ocela ukufunisa ubaba wakhe osesithombeni uMishek Ndlela agcinana naye kudala. uAtlehang Mashele osesithombeni wasePretoria ufuna ubaba wakhe uPhigelo odabuka eBloemfontein kuthiwa usebenza ePitoli emgaqeni iMackenzie. Bese kuthi uBam Lebohang wase-Eastern Cape afuna umfowabo osesithombeni uYonela Gumuza owanyamalala kudala kuthiwa ubonakala endaweni ezinjengoThembisa naseJermiston. Ugcotyelwa Mayephu yena ucela ukufunisa udadewabo osesithombeni uSimphiwe Mayephu owavele wanyamalala wangashiya mkhondo. Kanti lapha esithombeni sinononzaliseko Nzothoyi wase-Uitenhage ucela ukufunisa indodana yakhe uThobane Nkwalase agcina naye eminyakeni eminingi edlule. uNomathemba Phekula yena ucela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uMangcinandile Phekula waseKapa owagcina ukubonwa ku-2018 eMuberry. uGloria Nomthandazo Khukhulela osesithombeni ufuna udadewabo uLindiwe Euphemia Khukhulela owanyamalala kudala kuzwakala sengathi usemaphophoma kwaNongoma. Bese kuthi uNkanyiso Ngubane osesithombeni waseMgungundlovu yena afune ubaba wakhe uMoses Sibiya waseMnambithi owanyamalala ngo-1986 ehamba eshumayela eGreytown. Mbukeli nangu ugogo Evelyn Geli Sitwaba waseTsakane yena ufuna uPhophi Majola osesithombeni nezinye izingane zikadadewabo ezilamanayo naye uPhophi okungoNomvula noEddie Majola. uMabel Kudumela ucela ukufunisa umalume wakhe osesithombeni uJimmy James Kudumela waseFosloras owanyamalala ngo-2001. Nangu uLumkile Koni ucela ukufunisa ubaba omncane wakhe osesithombeni uMonwabisi Koni odume ngele kaNyongo owanyamalala ngo-2021 esuke eOrlando East eSoweto. Kanti uThozama Mbanga yena ufuna u-anti wakhe uThobeka Doris Mbanga osesithombeni wase-Eastern Cape owaduka ngeminyaka yo-1990 elibangise eGoli nomngani wakhe. uJanet Mathebula osesithombeni waseSoshanguve ucela ukufunisa umama wakhe uMeiki Sithedi adukelana naye ngonyaka 1994 behlala eAlexander. uThuli Shabangu waseBethal yena ufuna ubaba wakhe umzwakhe Mishek Shabangu wanyamalala ngo-2005 emva kokushona kamama wakhe. Mbukeli sivala ngoHomu Thipana osesithombeni waseLimpopo ocela ukufunisa umndeni wakhe adukelana nawo kudala. Lapha sikhuluma ngo-Opa William Lazarus kanye noNgabomu Homu. Hello, my name is Teddy Jones Jr. I'm looking for Louisa Brooks. Can you come outside? Let's talk. Leskabala lwana le ene ka gone o botse. So ntho ya lena ha re berekeng smart hell. Ke yona fela tse qakile bona e ditshina. Ha ona bophelo e le fifi. Kuyisifiso sami ukuthi lapho ufikelwa khona iminyaka yobudala mbukeli sengathi ngaleso sikhathi ungazithola unethezekile nezizukulwane zakho. Siziphinde futhi sihlangane ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo khona lapha eSABC1 ungaphambili wakho lilale kahle.